Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthemeleza. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye siduwewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngiyesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthumusha kule channel ibizo lami. Ngumlekeleli umfoka mbanjwa umshana wakofuze fulele. Omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Amakhosi ke lawo bantu abakhulu angisoze ngingakhuleki kubona ngoba abantu abakhulu abanikazi bamandla. Manje kubalekile embukelo impunga yesintu ukuthi ngaso sonke isikhathi makukhona okwenzayo owanyakazisa amathambo alele, amathambo akini. Mawunyakazisa amathambo alele usukuphakamisa amaqhawe, usukuphakamisa bonke abantu ababenza izinto zenzeke. Noma aze kuthiwe mhlawumbe yakwinhlolo khona babize ngenhliziyo uthi ngikhuleka kunina amathonga amakhulu. Namathonga wayekade ephethe ukukhanya nawayethanda inqubekela phambili. Ngicela ningembathe njengamanje, ningikhanyisele, ningenzele konke okuhle. Lenhlolo khona engizobhekana nayo, ngicela ukuthi nginqobe. Lo msebenzi engizofuna njengamanje, ngicela ukuthi ningamukelise. Ubiza amathambo alele azobe sekwembatha ngomoya. Ngesikhathi sasendulo ayikho enye indlela esasithandaza ngayo ngaphandle kokuthemeleza. Sasikhuluma sithethe emsamo, sikhulume nokhokho bethu, sikhulume nomkhulu bethu, sikhulume nogogo bethu. Zabe sezifika izinkolo. Zathi kuyacinyezwa uthandazo. Naleyo ndlela yokuthandaza i-wrong is not make sure. Ngokwesintu nangokwemvelo sasibekelwe ukuthemeleza. Mkhulu womkhulu, mkhulu wokhokho namakhosi nezizwe zonke. Mkhulu wawo wonke amathambo alele phansi kothuli lomhlaba. Ngicela nakunina bofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Ngicela kunina bomkhulu bami, ngicela kunina bokhokho. Ngicela kunina bogogo. Nonke niphethe ukukhanya, nina nithanda inqubekela phambili. Imini umntwana wenu, usubani bani ozalo ubani. Ngiyacela ukuthi ningikhanyisele. Ngicela indlela zami zonke nizenze zibe mhlophe. Iminyango yonke engiyingqongqozayo ngivulele. Ngiyacela ukuthi la ngifake khona izicelo zami zomsebenzi, igama lami lihambe phambili, kuthi uma sekukhethwa limenyezwe nelami igama. Ngumntwana wenu, nguthole lo msebenzi ukuze ngokwazi ukuthi phakathi kwaleli gceke kuthi konke nikudingayo ngikwazi ukukwenza njengoba nikudinga. Ngiyacela ke mathonga amahla phethe ukukhanya, niqhubeke nibe ukukhanya phezulu kwempilo yami, ningikhanyisele nami ngobe sengibuya ngizonenzela konke enikufisayo, ngizonenzela konke enikudingayo. Nako ukuthandaza thina esasikwazi. Kwafika izinkolo zathi azicime akucinyezwe, kuvalwa amehlo. Kuthiwe Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Ubani uDavide?
angisezwakali-ke kahle. Namhlanje khona insizwa ebengihambe nayo ngiyolwandle namhlanje ekuseni. Ngafika ngayitshela ukuthi ayiyeke ukuthi mayithandaza ithi Jesu. Ithi le nsizwa njalo mayithandaza ithi Jesu vele kuqhamuka indoda egcwele igazi esabekayo ize kuyona. Ngayitshela ngathi ihlukana naleyo nto. Wothi mkhulu womkhulu, mkhulu wokhokho, mkhulu wamakhosi nezizwe zonke, mkhulu amathambo alele phansi kwethu lomhlaba, mvelinqangi, ngikhanyisele kube ukuthi nokuthi nokuthi. Uyabona uma ukhuluma iqiniso elifana naleli njengoba ngikhuluma nje ngale gama elalethwa, ngiyazi ukuthi abantu abaningi abamaNazaretha kunembudana abake bayikhuluma bathi uShembe uJesu. Ayikho leyo nto. Iqiniso kufanele silikhuluma, ayikho leyo nto. Bakhona yebo abakukhuluma lokuthi uShembe uJesu, amanga leyo nto. uShembe akayena uJesu, uShembe uShembe, hayi ukuthi uJesu. Asingakhulumi izinto ezamampunge ngoba sifuna ukuthi abantu indaba kaShembe bayizwe ngenkani. uShembe nje uShembe, uJesu ayekade uJesu. uShembe wathunywa kubantu abampisholo, uJesu ayithunywe kulabo awayithunywe kubona. Manje ke asingayishintshi lento sithi uJesu uShembe ngoba sifuna abantu bayi-understande ngenkani lento. Umuntu mengafuni ukuyizwa into usuke engafuni ukuyizwa. Kwesinye isikhathi futhi abantu abakuyena abangayiphiwe leyo nhlanhla ukuthi leyo nto ayiqonde. Mina ke angimshayeli umuntu mina ukuthi ngikhuluma into ngendlela ezomchaza nangendlela ezomenza ukuthi leyo nto ayibone ukuthi iyona. Mina ngizokutshela iqiniso mina. Okukuthi igama lika Jesu ukufika kwalo la omkhulu bethu abanikwanga kahle, banikwa ngesankahla. Okhokho bethu babengalazi lelo gama, babengathandazi futhi kulona. Manje wena uma wembethwe yilabo bantu ababengalifuni lelo gama nababekade bengalazi, ngeke into zakho zihambe kahle uma uzoqhamuka usuthandaza kulona. Ngeke into zakho zihambe kahle. Lento ifana nokukholwa kaShembe. Akufanele utshele umuntu ukuthi ngoba nakuShembe wathunywa kubantu abampisholo usuzotshelwa yimina manje ukuthi hamba okholwa kaShembe. Ngiyakulahla mangikwenza njalo. uShembe uyena ozifikelayo kuwena. Uqala khulume nabantu abadala bakini kuqala, bese bevuma abantu bakini bamlandela uShembe. Abantu bakini bese kuba yibona bakuthatha abayikufaka enkolweni kaShembe. Hayi ukuthi uzotshelwa yimina ngimpunga esingithi hamba osonto kaShembe. Ngiyakulahlekisa mangenza njalo. Manje nake bafowethu ke lento yokuthandaza ngalendlela esithandaza ngayo basimosha kakhulu abantu abafika nezinkolo ngoba abasifundisanga okuyikona, abasifundisanga umkhulu omkhulu wathi mesidala wasidala wasibeka kukona. Ngizosekela ukuthi yini ngithi uShembe uthunywe kubantu abampisholo. Ingoba uShembe uyena yedwa othe mefike efundisa abantu ukuthandaza, wabafundisa ngokuthi ababiza amathambo alele phansi kwethu lomhlaba, banyakazisa amathambo asemakubo, bawanyakazise bawathakazele amathambo asemakubo ngoba vele inkolo kaShembe inkolo yabantu abadala, inkolo yamathambo alele phansi kwethu lomhlaba. Umuntu okuphikayo lo ukuthi inkolo kaShembe inkolo yabantu abadala, umuntu ongazilutho lo ngenkolo kaShembe. Inkolo kaShembe inkolo vele yemimoya. Uma umuntu ehlushwa yimimoya ufanele ukuthi ahambe aye kuShembe, ayoguqa kuShembe, ayicelele imimoya emhluphayo ukuthi uShembe la ikhona imimoya yakubo, akayigeze, ayihlambulule, ayihlanze, ithi sibuyi siza kubona, ayisabuyi ngokuzobagqilaza, ayisabuyi ngokuzobabhekisela phansi izinto. KwaShembe bafowethu akuyelwa ukuthi kocelwa imali, kocelwa imoto, kocelwa yonke leyo nto. Akuyona inhloso yokufika kaShembe. uShembe mefika, ufika uShembe kukhala okhokho bethu nokhokho bokhokho. Ibona abakhalayo ngokubona ukuthi
thina siyingane zabo undlebe zikhanya ilanga sesisusile endleleni bona babesidala basibeka kuyona. Sesiyathandaza manje sithi Jesu sibiza abantu abangabazi bona ukuthi bawobani esikhundleni sokuba ngabe sibiza bona. Kunabantu ke abanovalo uma bekhuluma izinto umuza umuntu ethi hayi abantu abadala asibakhonzi. Nebafowethu kufanele sibuye siyihlaziye kahle lento yokukhonza ukuthi masithi sikhuluma ngokukhonza sikhuluma ngani ukuze abantu bengeke benze izinto baziphambanise. Kulungile bafowethu. Asiqhubeke subscribe kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithathe imfanekiso eqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami